Sanibonani kuphi na kuphi la funye khona lamusa ingane zawethu. Ngiyanibingelela uma usuku lakho lokuqala la ngicela wenze kulungile upress i-subscribe button. Wenze sure ukuthi uya-like ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Wengane zawethu, inkulu indaba kukhulunywa ngesilo la khona kusabalele khona ividiyo yaso. Sikhuluma kabi nomunye wondlunkulu ukaMdolomba. Bafowethu sicela ukubuza nje noma ngiyibuzele mhlambe ngizothi omunye uzothi ngibuyisa ubungane noma uzothi ngiyabuza nje lento bengafanele yenzeke. Kanti bafethu obani kufuneka bevele umnjalo babo mangabe kuukuthi abantu hleli bekhulunywa sibaphikela hleli bekhulunywa sibaphikela ebese kuukuthi umuntu wesifazane mayezwa ehlukumezeke ngale ndlela ahlukumezeke ngayo masenza ividiyo okukhombisa ukuthi uyahlukumezeka noma akaphathekile kahle ebese sigxeka yena ukuthi bekungafanele ivezwe leyanto because leyanto umuntu okanjeyana asingabazi ukuthi bajwayelekile kanti futhi bajwayele ukuthi beyenze njalo leyanto abantu mangabe-ke besuke kuwukuthi banemali noma mhlawumbe kuwukuthi sebeqonyule abaqonye khona. Sike sibone ey'nkundleni zokuxhumana abantu abaningi bezenza leza zinto kodwa bese kuthiwa human abuse. Kungani laphana ebese kuthiwa hayi iy'ndaba bekumele zigcine ekamerweni noma-ke bekufanele kube ukuthi le ndaba iyaphelela ekamerweni, mhlambe ngokuhlonipha noma-ke ngokuvikela isithunzi sesilo. Kodwa-ke uma kuwukuthi ngampela izinto ey'fana nalezana uhlala uthi ngazo kusuke kufanele kube ukuthi kugcina kwenzeke kanjani. Yabona, ngaphandle nje umusho ukuthi sakho mntana sekhaya kusabalela ividiyo yesilo la khona sithuka omunye wondlunkulu sisho nokusho ukuthi uShembe samchapha nje ngenhlamba ngalendlela ukuthi asinelisekile ngendlela okwenzeka ngayo owesifazane mangabethi usuke akaShembe ngoba-ke usuke eshelwa omunye wey'nhlalisuthi noma-ke omunye ubaba khona laphana esontweni kaShembe. Phinde futhi kube ukuthi siveze ukuthi owesifazane akasho mawukuthi khona la aya khona kubonakala ngoba esehambile. Phinde futhi-ke sachapha ngenhlamba sasho nokuthi asikuncengile ubunjalo bakhe njengoba-ke sinayo sona intombi yaso. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho mntana sekhaya sizongena evidweni yaso isilo ebese singena evidweni yama-review abantu la khona bechaza noma-ke bezwakalisa ukungenami kwabo ngesenzo sesilo. Njengoba-ke uPhakela Umthakathi eveze uvo lwakhe wathi cha ey'ntweni ey'fana nalezi bekungafanele zize ziphumele ebalazweni, bekufanele nje kube yinto ephelela kulelo gumbi la ebikhulunywe khona ebese kuba ukuphela kwagxekwa owesifazane ngokushutha nabanye-ke abagxeka owesifazane ngokushutha. Okay, uma ukuthi-ke kufanele kugxekwe umuntu wesifazane ngokushutha leya video, le video-ke ekuyiyona esabalele ey'nkundleni zokuxhumana le yesilo la khona sithi-ke ubaba waso wayepepeza 4 hours sasiphuma naka-5 naka-4 siyochama yona nithini ngayo nakhona njalo nisagxeka o-cameraman. Kanti mangabe silo sisuke sikhuluma sisuke singakhulumi nabantu base-South Africa sisuke kufanele sikhulume bese kuhluzwa iy'nkulumo kodwa abanye bezwile. Obani kufanele belalele ukukhuluma kwesilo, obani engafanele bekulalele ukukhuluma kwaso. Asikuvumeni bafethu ukuthi kuputshukile khona ukuputshuka kodwa kusho ukuthi khona abantu abaphila leya mpilo nsuku zonke. Ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kuyona ividiyo yesilo la ebesikhuluma khona nondlunkulu ebese-ke singena futhi kuma-review abantu la khona bezwakalisa okungenami mayelana nodaba lwesilo. Ungamosha isikhathi sakho ngicela ukuthi wenze sure ukuthi usuwupressile subscribe button walike ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala othola notification. Bese-ke wenza sure ukuthi uyasifollowa kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kuyona ividiyo sizwe udaba lwesilo. Uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved. Ayikho into eyake yalunga emhlabeni ukhona uMdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into anayo fana ungabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo. Hey Hawu, angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi ma-Kaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona hayi mina bengingafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there.
without permission, my permission. But. Lalela mntwana Nkosi. Baye. Mawumfati Baye. wendvodza. Baye. Uyacela angicela ukuye kuthini. Baye. At least let your husband know Baye. ukuthi ngiye kuthini. Asisekubona nje uqhamuka nje. Baye. Awu angazi lesifebe besiyaphi. Mawuthu. Ayabamthanda. The Zulus are not happy with her. But Fanele kube nelibandla labo make leleya labo. Yebo. Bondlunkulu libafundzise sibondlunkulu ba behavior njani. Lalapha ekhaya. Kodwa yazi ukuthini amabandla anjalo engathi bathola le inkonzweni koShembe. Maye mina noShembe mina. You have to uShembe kimi uyabona uShembe. Unyazi isilima. Isilima. Manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthi uMasango lo. Uyazi. Uphi hey ngicela uye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela le esontweni. Lale yala ngizomdedela inja. Ayihambi inja iyokhwela esontweni. Wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela uyodungama lo akangazi. Akuvuke. Noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishana engane ayingazi ngiyinkosi ngimi. How did I become a king? Ngoba ngumthakathi. Ayedidishile. Ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo. Ayedidishile. Ungalwa nami wena. Hey, wekholo. Lenjalelo. Kusek, ngicela endini yami. Nginentombi yami lapha nje. Uncane enduni lena. Ancinge ngcuza yakhe mina. Fuck. Ngangedela umdolomo. Ngimpa imali wazi uthini? Ngiyagcina. Uzombona uhluphe kanjani umfazi lo. Ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la. Hamba emachobeni. Yes. Ade ngibuza stupid question la. Uduka ngikwazi lale uyazi wenzeni lengane le. Kumanje kunento ayakhaya la. Uyazi induna ziyangibuka. Ufike induna lapho bathi yini lenziwa umntwana sizula akhela yena. Emzini kaba. Yini lo ekhaya wena? Hey, wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni. Ngakubeka emachobeni nomsuno kaye omsuno wensha. Futhi ngijwayela kabi wena. Awusiwe la wakhangela wena. Akekho umuntu onomfazi la. Ngijwayela kabi wena mdolomo. Uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka. Fuck you. Usek. Ngifuna uhambile. Wazi uthini? Yena impilo engiyiphilayo usuku nemini le. Yemali. Usuku nemini kuphilwa into engizoyenza. Ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe. Ngiyasisaba iStella. Kuthiwa yini? Stella Atwa. Hayi. Izinto ezikhishwa abantu abahlonishwayo ngenxa nje iStella. Mase singene kahle sesigqabha ekhanda. Hey osabi. Uyabona makuthiwa sinabofakazi indaba zabantu. Basuke beqinisile. Singazi linga nje sisifakazi. Awu. Hayi. Ngeke, yazi ngisabathe ngiyayilalela inkosi. Ngiyasilalela isilo. Hayi. Ngithi ngiyalalela hayi. Hayi inhlamba ayifundela. Hamba ngomunye shoni. Thi umuntu ungabombuka bese uyamthemba. Hayibo, into ephuma emlonyeni wakhe. Akukho nje ograda akukhulumile lapha. Khipha nje ukungcola. Hayibo. Hayi shem. Thiwa singabofakaza. Hayi singafakaza ngempela ngibazanele ke. And that is not the full video. Mina i-full video ngiyibuke kusukela eqaleni. Yabona into emhlungu ukuthi uthe isiphele video athi iyona impilo ahlale ephila le. Like uyabona ukuthi vele impilo toxic mos leyo. It's very toxic. Hayibo. Hey wazaphila kabuhlungu. Wazwathukwa. Yazi kubuhlungu ukuthukwa. Kubuhlungu. Kubuhlungu ukuthukwa. Hayibo. Unkosikazi wakho usuthi ikolo. Hawu. Kubuhlungu. Inkolo yakaShembe yona. Uyoxolisa athini? Uyoxolisa nje athini? Njengomholi, umholi wethu. Hayi Shem. Uyovuka sethi uphuza ponjwana. Hayi Shem. Sithi sikubone konke. Ikona ke lokho esikubonayo. Kunokuthi kwehlele, hayi kenyukela. Hayi kenyukela Shem.
And kubuhlungu uzovuka nje ebusuku, uzovuka ekuseni sebona yonke lento ukuthi hayibo bakuveza ubulwane bami, like cause ubulwane lobuya, ubulwane nje, like ubulwane. Uthi umuntu osifazane kanje, umholi wethu amaZulu, umholi wethu uthuka nenkolo yakhe, hayibo. Hayi sinaba abaholi, ayisinabo. Ha! Ungabe uthi umuntu uyamazi. Yazi mawumbuka nje njengomuntu onokuthula kanti. Hayi shimo. Mamntolomba, thwele kanzima. Isho ngadinwa kanjani? Ufuna ukuventa uthini? Akanalo ilungelo lokubiza umkakhe ngegolo nangesifebe. Akanalo nje lelo lungelo. Zulu or not, umkakho nje awumxhaphi ngeinhlamba, uzumsabise ngokuthi ngeke aseyithola imali. Aye Yabona ngisho ngathi uNkulunkulu usinikeza amandla angakanani, but mina I believe in wake up call. I believe ayikho into eyenzeka ngaphandle kwezizathu. So ngeza abantu begxeka lo muntu obeshuthele video, lo muntu oshuthele video mina ngeenkolelo zami I think wenze into right, because mhlambe inkosi yethu esihloniphayo ibiyidinga wake up call. Siyalidinga uswazi empilweni, no matter how big we are. Mase samba ku pavement siyayidinga into ezosenza sibone ukuthi siku pavement manje. Sesidlule ngisho i-yellow lane, saphuma kwi lane yethu sadlula i-yellow lane sase siya ku pavement. Uyayidinga nje lonto empilweni. Uswazi oluzokushaya likuveza ubala kubantu, yabo, ukuze khona nabantu abaseduzana abakwazi ukukukhuza bezosondela bekukhuza. I believe khona okuwesi kunalokho esingakuboni. Lokho esikubonile nje akwelutho. Mawulalela ithoni yayo inkosi yethu. It shows ukuthi nje mhlambe nje yathatha ngathini insila yomuntu omdala othize owephuma esandleni ngalendlela. Out of hand bafethu, out of hand. Yazi sonke siyaphuza utshwala, ngikhumbula ngelodwa ilanga ngikhuluma into efana naleyo. Angikhumbuli, angisoze futhi ngayikhuluma into efana naleyo ngomlomo wami. Yabo? So lento eyenzakalile ngiyeza abantu begxeka. Yabo lo shuthile wenze kahle impela. Because khona sebezosondela bangenelele. Bengeke kwenzeke lokho. Besozwa ngento enkulu ngelinye ilanga. Besozwa ngesidumbu mhlambe, yabo. So mina ngithi wenze kahle. Sonke sayidinga wake up call bafethu. Into nje ezosifaka emgqini, sivele obala ukuthi senza kanjani masenza wrong. Umphakathi babazawuqeda ngesenzo sesile sibonakale lapha nevidweni esisabalele enkundleni zokuxhumana. Sawona kuphinda kuphi kondomozo njengamanje kubingelela yena mathela Gqosi Ntombi zimqhumela amehla abanyeze baqhumela imali siwazi ngana wethu ngabe usukulakho lokuqala ngicothanza ukulungela upress subscribe button uzosho ukuthi like ukuze njalo masifala amavideo kube wena oqala ufaka notification engenza kwethu umphakathi usale umangele njengoba ke kubatshazwa ivideo yesilo la khona sikhulumana omunye wonke enkulu lapha ke ukamayeni. Mangabe ke sithuka size sithuke ngisho ushembe uqomo nangeke nangezenzo zakhe, kodwa ke abantu abaningi banembono ehlukahlukene. uMax Makhanya owaziwa kakhulu lapha ke einkundleni zokuxhumana usakhulukazi uTikTok uPaul wadlulisa uvo lakhe wathi, mina Zonda Magwala simakade samakhosi angaze nje ngingibukazele, angaze ngujikele mina, angaze nje ngujikele. Into engakhetha ukuyenza, ngakhetha nje ukuyeka ukukhomba indlela ngenxa yokuthi impilo yami yayisikuyi risk kakhulu kanti ngangingavikelekile. Ngakhetha nje ukuthi ngiyeke bese ngihlonipha nje ngoba wena Zonda Magwala wawungakwazi ukungivikela ngesikhathi ngidinga iprotection, ngidinga security, awukwazanga ukungiprovide. Nangesikhathi ngilambile esiswini ngidinga ukuya ngasethunjini, awukwazanga ukungiprovide. Ngaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke nokusebenza umlungu, kodwa impilo yami ikwi-risk, ngithungathwa, ngifunwa ngapha nangapha. Abantu bengifuna ngama AK47, abantu befuna ukungibulala, besho ngisho ukusho, bephuma inqina, bengithungathi South Africa yonke, baze babuya ko Cape Town
bengithungatha ngisho koLimpopo baze bayobuya eZimbabwe bengithungatha izingane zami zayekhala ubumaye maye umfazi wami wayehlezi nje ekhaliswa ukuthi useyangibona mina ukuthi ngisendleleni ehambayo kodwa ngikaze ngikujikele esimakade akaze nje ngikujikele mina Zonda Magwala mina ngawutshela uZulu ukuthi nansi indlela uZulu wakhetha ukulwa nami mina ngayikhomba indlela ayikho inhlobo yezimfihlo engingazange ngiyidalule ukuze uZulu ezobona buyelwe ingqondo kodwa uZulu kunokuthi abone wavele wabona mina njengesitha uZulu wangithungatha umhlaba wonke uZulu efuna ukungibulala engibulalela njalo engibulalela ukuthi ngikhomba indlela nje ngoba ayikho into ethene engangiyenza ngangidalula amahlazo ngapha bese ngikhomba indlela la engakhona ngangidalula izimfihlo zamanyala ngapha ngiveze ukuthi abukho ubukhosi la ubukhosi nabo ngapha bese ngiyikhomba indlela kunaloko kwenziwa kanjani ngafunwa nkalo zonke ngathungathwa yonke indawo kwathiwa ngiyabulawa kwathiwa ngithunywa uphuthu kwathiwa ngiyanqunywa ngafunwa ngama-AK ngafunwa ngama-German Mauser ngafunwa ngama-bazooka kwandiza ama-helicopter ngifunwa ngamabhomu ngifunelwani njalo ngifunelwa nje ukuthi ngidalula amaqiniso ngikhomba indlela angikaze ngikhulume against uZonda Magwala angikaze ngimgxeke uZonda Magwala nangamsukwane sengidecide ukuyeka ukuba vocal in support of uZonda Magwala kodwa ngikaze ngibe yimbuka angikaze mina ungibone sengenza ama video sengithuka uZonda Magwala ngoba naku sengiyahlonipha nangapha ngakhetha nje ukuhlonipha nangapha ngakhetha ukwehlela ngezansi ngenxa ye-safety nangempela ngayi-achieve into engangifuna ukuyi-achieve ngaba safe konke nje engangifisa ukuthi kwenzeke empilweni yami kwenzeka okwakustakile ngesikhathi ngisavocali in your support Zonda Magwala lokho okwenzakalayo uZulu akangamangali ngoba uZulu wayekhona ngidalula yonke into wayekhona kundiza ama-video lana lo ethuka usisi wakhe ngonina emthuka ngoma wakhe amzalayo uma wakhe ukube nje mina ngizosebenzisa uma wami ukuthuka usisi wami ekhaya emagcekeni obukhosi zonke lozo zinto uZulu uyazazi namhlanje uZulu uzenza iphukuphuku ugxeka lo muntu oshuthe ivideo ubekumele enze njani umuntu oshuthe ivideo mangabe sekhathele kuliwa naye waya bekumele azafe lo sisi lo oshuthe ivideo uma ngabe sekhathele kudala ehlukunyezwa kumele azafe nilo nithi ushuthelani inkosi kumele azafe yini lo sisi lo lengane yabantu le kumele izife na ngoba naku akufanele ishuthwe inkosi kumele izife yini ingane yabantu ingakuvezi ubuhlungu ephila ngaphansi kwabo kumele ingane yabantu ingakuvezi ubuhlungu esikhathele yibo ngoba naku kuzothiwa benziwa inkosi yenu ningazosidakelwa nini ngazodlala nje ngalwasisi loyasisi naye uzelwe uyingane yomuntu naye uwumuntu uyayideserve irespect kanye nokuphila ngeke umuntu azafe kulokuthiwa hayi inkosi kumele kuhlalwe phezulu kwezinto kuhlalwa kanjani phezulu kwezinto ezihlukumeza abantu kuhlalwa kanjani phezulu kwamanyala ahlukumeza abanye abantu hayi Zulu ayingeke Zulu cha sizoqhubeka-ke sihloniphe singomakhanya ngoba phela sanquma ukuthi sizohlonipha kodwa sithi thina asikaze siba amaxoki asikaze futhi siba amambuka selo sayikhomba indlela asikaze sijike
ukuthi nje sakhetha ukuyeka kodwa ukujika asikaze sijike sakhetha nje ukuhlala phansi siyeke ngoba sase sibulawa bengithi angenikhumbuze nje lokho kuncane Zulu ukuthi khumbulani ukuthi sisukaphi njengoba sesila danke. Yabona ngisho ngathi uNkulunkulu usinikeza amandla angakanani, but mina I believe in wake up call. I believe ayikho into eyenzeka ngaphandle kwesizathu. So ngeza abantu begxeka lo muntu obeshuthele video, lo muntu oshuthele video mina ngeenkolelo zami I think wenze into right, because mhlambe inkosi yethu esihloniphayo ibiyidinga iwake up call. Siyalidinga uswazi empilweni, no matter how big we are. Mase sihamba ku pavement siyayidinga into ezosenza sibone ukuthi siku pavement manje. Sesidlule ngisho i-yellow lane, saphuma kwi-lane yethu sadlula i-yellow lane sase siya ku pavement. Uyayidinga nje lonto empilweni. Uswazi oluzokushaya likuveza ubala kubantu, yabo, ukuze khona nabantu abaseduzana abakwazi ukukukhuza bezosondela bekukhuza. I believe khona okuwese kunalokho esingakuboni. Lokho esikubonile nje akwelutho. Mawulalela ithoni yayo inkosi yethu. It shows ukuthi nje mhlambe nje yathatha ngathini insila yomuntu omdala othize owephuma esandleni ngalendlela. Out of hand bafethu, out of hand. Yazi sonke siyaphuza utshwala, ngikhumbula ngeloti la ngikhuluma into efana naleyo. Angikhumbuli, angisoze futhi ngayikhuluma into efana naleyo ngomlomo wami. Yabo? So lento eyenzakalile ngiyeza abantu begxeka. Yabo lo shuthile wenze kahle impela. Because khona sebezosondela bangenelele. Bengekuze kwenzeke lokho. Besozwa ngento enkulu ngelinye ilanga. Besozwa ngesidumbu mhlambe, yabo. So mina ngithi wenze kahle. Sonke sayidinga wake up call bafethu. Into nje ezosifaka emgqini, sivele obala ukuthi senza kanjani masenza wrong. Uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami. Sengixakwa ileli dlada kusedladleni lapho leli dlada, because she's involved. Ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha, angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo. Ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into ayinayo. Fana ngabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo. Hey, Hawu. angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda, usethi uMakaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda. Kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona ay mina bengingafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini. She's out there without permission, my permission. But. Lalela mntwana ngosi mawumfati wendoda uyacela awungicela ukuyekuthini, at least let your husband know ukuthi ngiyekuthini. Asisekubona nje uqhamuka nje angazi lesifebe besiyaphi mawuthu ayabamthanda. The Zulus are not happy with her. Kufanele kube nelibandla labo make leleya labo. Yebo. Bondlunkulu libafundzise sibondlunkulu ba behave njani. La lapha ekhaya. Kodwa yazi ukuthini amabandla anjalo engathi bayothola le inkonzweni koShembe. Maye mina noShembe mina. uShembe kimi uyabona uShembe. Unyani isilima. Manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthi uMasango lo. Uyazi. Uphi hey ngicela ukuye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela lesontweni. Lale yana ngomdedela inja. Ayihambi inja iyokhwela esontweni. Wathini ngiyophuma ngiyoflathela uyodungama lo. Akangazi. Akuvuke. Noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishana engane ayingazi ngiyinkosi. How did I become a king? Ngoba ngumthakathi. Ayizidishile. Ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo. Ayizidishile. Ungalwa nami wena. Hey, wekholo. Lenjalelo. Kusek, ngicela endlini yami. Nginentombi yami lapha nje. Uncane enduni lena. Anginqenge ngcuza yakhe mina. Fuck. Ngangedela umdolomba. Ngimpa imali wazi uthini? Ngiyagcina. Uzombona uhluphe kanjani umfazi lo. Ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la. Hambe. Ayibencane baba.
hamba emaqhubeni. Ayi ngalo. Ade ngibuza stupid question la. Uduka ngikwazi lale uyazi wenzeni lengane le. Kumanje kunento ayakhaya la. Uyazi induna ziyangibu. Fika induna lapho bathi yini lenziwa umntwana sizula akhela yena. Emzini kaba. Yindlu ekhaya wena. Wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni. Ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu wensha. Futhi ngijwayela kabi wena. Awusiwe la wakhangela wena. Akekho umuntu onomfazi la. Ngijwayela kabi wena mdololo. Uzohlala ngathi uinnocent kanti uyanuka. Fuck you. Usak. Ngifuna uhambile. Wazi uthini? Yona impilo engiyiphilayo ubusuku nemini le. Ubusuku nemini kuphilwa impilo. Into engizoyenza. Bayeka. Ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe. Ithuli ingwenye ithe icuthile sibeni. Phumile emgonqweni manje. Fusekani zinja. Hlukana nengonyama yethu. Shit. Thina kwela kwethu kwaZulu sakhola sazi ukuthi inxeba lento kahlekwa. Umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNdlunkulu erekhoda isilo isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphunga namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza kameva iphumile manje emgonqweni ngani kwethu ngifuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo ngoba unembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bakufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula kodwa komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga neyinxushunxushe ezikhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bokumuntu kodwa indaba enkulu enokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe wasici ngoba usuka sesihlalo qobo noma amaphutha angaba khona ngani zakwethu thina esiganiweyo thina saziyo ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona ufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona noma ngabe enkonzweni noma ngabe uye emhlanganweni webusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimple kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena eke uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngaspam asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo manini obabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane manini obabili angakuthukaza kuthuke nangoma wakho manini obabili ulalele ukuze abhoxineke aqineke ngaphakathi bese nokufunda nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakelo umthakathi sibambe impekazulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekeyizokolwaneni ezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakelo umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka
singasuka kanjani silo emveni kwalokho kune stress seswe, istress sethu, stress secountry, istress sesigolo esingazenzile. Konke lokho kuza enyameni yasisilo. Uma siyithokozele ngesitela saso elawini, singashaya umuntu, singakhombe umuntu ngasibhamu, likuphi icala lakho nganza kwethu? Likuphi icala? Likuphi icala? Ngiyocela ukuthi omdala wensuku alale phe kwethu siwuzulu. Ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu. Ayibencane maNazaretha, ayidla amahawu, ayilwe ngamalongo. Unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo, lihlala lesikhulisa ngento eziningi. Mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi luNkulunkulu obaNazaretha liphinde futhi libo makhelwane kimi, lingikhulise ngobudoda. Namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda, futhi isono somuntu esuka sesivele obala so sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo. Kangakanani isifuba singungubele nyakana sabhoboka umuntu uyangisizwa isindaba. Ngithi noma ngabe ubani osethuze kwesihlalo, okude nesihlalo, owake wembatha nenkosi engubeni, onamavidiyo, onazo sonke isici senkosi yethu, umisa uZulu kaZwelithini akakhiphe njengamanje. Ngeke ubulala ubaba phambi kwami. Ngcono sibulale sonke mfowethu. Sibulale sonke mfowethu. Ubaba wesizwe, ubaba kaZulu ohlekayo, sengathi angahleka ngaphindame. Ohlekisa ngalento kuma social media, ngimfisela isibusiso sokuthi ayengathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka nje obehleka nje. Ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esicongweni. Ngakho ngezivume isilo siyazaba ukube ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela, ukube imeya noma ukube umongameli ngabe sibuke ngenye indlela. Cha, inkosi yazalwa, hlonipha isihlalo. Nkosi yethu mnandi namaphutha akho, siyakuthanda thina. Ngicela bonke abantu bama social media abaqhubeka bayiphuzela isitela, bayijabulele kodwa bengazoni, bengoniwa. Ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo, sihlonipheni isihlalo. Singahlekisi ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungosibili emhlabeni wonke jikelele. Ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrayeli. Yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi. Akho ngisho yedwa wasukuma. Wena ukuhambela kahle emzini wakho, wena ukuhambela kahle emendweni wakho, kodwa usineka nje wathola ukuthi wena wadlisa indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu. Ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo, kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu, phambi kwesizwe sakwaZulu. Ngithi Shembe Nyezulu leZulu lalaphe kwethu, uZulu ingubo yakho, nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ningizama Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sibucayi ngendlela esisimanga. La senze khona ubuqhawe obeyizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami eTalatini. Kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uCredo Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed. Namanje ke sithi hlangana Zulu, hlangana mhlathi wazanayo. Akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto. Khona imbongo ezigcwele lapha lezi eziholayo ngoba lokuhola kwenu ku Facebook nakulo sanishintsheni nikade nigxeka manje ninilwa nathi nophakela idibene ibhixene kodwa within a minute sanishintshile. Angifuna nibone ukuthi ningamakhayiti angakanani. Ithuli ingwenye ithe icuthile sibeni. Phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengonyama yethu. Shit. Kuna video ke engezansi kwale engiyenzile engivuke nje kuseni ngayenza ngingakamthengi lo uStella kaZwelonke. Manje sengenza le akukona ukuflip flopa zinjandini.
reader i-context kule video le ngezansi kwale bengi-addressa enye indaba laphana benginikhumbuza ukuthi sisuka phi nalobukhosi njengoba sila namhlanje la ngizwakala khona nginitshela zinja ngithi mina enganginikhombisa indlela angaze mina ngimbukaze angaze ngimjikele mina uZonda Magwala ngizwakala ngisho lawo magama ngithi nganginikhombisa indlela nginitshela ukuthi nansi indlela nina nabhayiza nina nalo njahana nami nalo nilwa nami benginikhumbuza ukuthi sisuka lapho silala sikhona manje sila bengakasithenga isitela lalela uNdlunkulu uMdolomba ubhede kakhulu isile indlulamithi yamakhosi iright laphana akukho nje okuronge alikho icala laphana alikho nje uqinisile vele uMdlokombane wayethi pe one way without actions qinisile lapho yini isizwe sake sayakhela uMdlokombane siphi nje isikole uphi umhlaba iphi clinic noma isibhedlela for 50 years ehlele esihlalweni uphi umgwaqo obizwa ngaye liphi ground elibizwa ngaye iphi parki ebizwa ngaye ekuthiwa waba nesandla ekwakheni yona qinisile indlulamithi vele uMdlokombane wayipepereza kuphela without any impact and action qinisile indlulamithi lapha yeah wena Ndlunkulu uMdolomba ubhede ngempela lapha yana bekumele ubize ifamily meeting uaddress inkinga obhekene nazo hayi ukuthi udalula amahlazo esilo masidlile udalule ezweni lonke ukuthi amahlazo omyeni wakho awabuka umhlaba wonke ubhede kakhulu wena Ndlunkulu uMdolomba uyakha kanjani indlu wena ungabonisananga nendoda yakho wakhe indlu emagcekeni amakhosi ungazange ubonisane nendoda yakho okuyisilo esihlele esihlalweni indlulamithi yamakhosi ukwenza kanjani lokho njengoba sithi silo wena wakha indlu size sabikelwa zinduna ukuthi wena khona indlu oyakhayo uyakha kanjani indlu wena emzini wamadoda ungakhulumanga nendoda bhedile Ndlunkulu uMdolomba uyishutha kanjani indoda yakho ubonisa indoda yakho i-weak point yayo ekumele ngabe wena uhlala phezukwayo uprotecte umyeni wakho uyamshutha uyameneka umenekelizwe amahlazo endoda yakho egceke wena uyawashutha uwanekezweni uyishutha kanjani indoda yakho idlile singakaze sikubone uyishutha ingadlile asikaze sibone ivideo yakho wena ushutha ingonyama ushutha ilokuze indlulamithi ijabulele nje ingadle etshwala ikhululekele nje ikujabulisa asikaze sikubone untazisa lawo mavideo wena Ndlunkulu uMdolomba uphethile ngempela futhi awuyena noNdlunkulu uMdolomba nje wena ngalendlela isile sikubiza ngayo uyapheda uyabo ithi indlulamithi ibona ngamavideo usemagroundini wena uyobuka ama-Kaizer Chiefs ungazange uyitshele indlulamithi okuyindoda yakho ukuthi wena ucela ukuphuma uye emagroundini uphuma kanjani uye emagroundini ungayitshelanga indoda yakho umkhwenyana wakho abone ngamavideo nje unobani emagroundini wena Mdolomba unobani emagroundini Mdolomba uyahlupha uyayihlupha indlulamithi wena Mdolomba wena nkosikazi wendlulamithi oyisidakwa uyamhlupha wena uNdlulamithi wenze ngathi yona yodwa indlulamithi ephuzayo kanti unawe uyisidakwa wena Mdolomba uyisidakwa wena Mdolomba wena oshuthe indlulamithi uyisidakwa wena siyakwazi ukuthi uyaphuza uyishutha kanjani indlulamithi idlile ungazishuthi wena mawudlile
uyishutha kanjani indlulamithi idlile ube wena ungakazi uyishuthe udlile wena siyakwazi ukuthi uyisidakwa wena mdolomba kodwa sikaze sikubone uyishutha wena udakwa uyishutha kanjani indlulamithi yamakhosi idlile uyishutha kanjani uyapeta mdolomba uyapeta ya awufanele nje wena ulo ohlonishwa ubizwa ngoNdlunkulu ubizwa ngani ngoba umsangano wathi uqala nje wathi ushada nje wena wawushutha emathaveni wena mdolomba wathi ushada nje ngakho kodwa uyi brand new wife yendlulamithi wawushuthela emathaveni wena mdolomba udive upetuka laphana usantula imdidi lapha emathaveni yandazi ivideo yakho sayibona bekushuthile namhlanje wena usushutha indlulamithi kwaba buhlungu beshuthe wena awuzange uyijabulele lo video kodwa wena the same pain ongazange wena uyi-enjoy usuyenza kuyindlulamithi awubizanga ngani family meeting awubizanga ngani family meeting mdolomba uyoyidalula khona indlulamithi emndenini hayi esidlangalaleni emhlabeni wonke uyapeta mdolomba uyasangana wena mfazi kade shit man. Mina Zonda Magwala simakade samakhosi angaze nje ngingibukazele angaze ngujikele mina angaze nje ngujikele into engakhetha ukuyenza ngakhetha nje ukuyeka ukukhomba indlela ngenxa yokuthi impilo yami yayisikuyi risk kakhulu kanti ngangingavikelekile ngakhetha nje ukuthi ngiyeke bese ngihlonipha nje ngoba wena Zonda Magwala wawungakwazi ukungivikela ngesikhathi ngidinga iprotection ngidinga security awukwazanga ukungiprovide nangesikhathi ngilambile esiswini ngidinga ukuya ngasethunjini awukwazanga ukungiprovide ngaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke nokusebenza umlungu kodwa impilo yami ikwi-risk ngithungathwa ngifunwa ngapha nangapha abantu bengifuna ngama AK47 abantu befuna ukungibulala besho ngisho ukusho bephuma inqina bengithungatha iSouth Africa yonke baze babuya ko Cape Town bengithungatha ngisho ko Limpopo baze bayobuya eZimbabwe bengithungatha izingane zami zayekhala ubumaye umfazi wami wayehlezi nje ekhaliswa ukuthi useyangibona mina ukuthi ngisendleleni ehambayo kodwa ngikaze ngikujikele esimakade akaze nje ngikujikele mina Zonda Magwala mina ngawutshela uZulu ukuthi nansi indlela uZulu wakhetha ukulwa nami mina ngayikhomba indlela ayikho inhlobo yezimfihlo engingazange ngiyidalule ukuze uZulu ezobona buyelwe ingqondo kodwa uZulu kunokuthi abone wavele wabona mina njengesitha uZulu wangithungatha umhlaba wonke uZulu efuna ukungibulala engibulalela njalo engibulalela ukuthi ngikhomba indlela nje ngoba ayikho into ethene engangiyenza ngangidalula amahlazo ngapha bese ngikhomba indlela la ingakhona ngangidalula izimfihlo zamanyala ngapha ngiveze ukuthi abukho ubukhosi la ubukhosi nabo ngapha bese ngiyikhomba indlela kunaloko kwenziwa kanjani ngafunwa nkalo zonke ngathungathwa yonke indawo kwathiwa ngiyabulawa kwathiwa ngithunywa uphuthu kwathiwa ngiyanqunywa ngafunwa ngama AK ngafunwa ngama German Mauser ngafunwa ngama bazooka kwandiza ama helicopter ngifunwa ngamabhomu ngifunelwani njalo ngifunelwa nje ukuthi ngidalula amaqiniso ngikhomba indlela angikaze ngikhulume against uZonda Magwala angikaze ngimgxeke uZonda Magwala nangamsukwane sengidecide ukuyeka ukuba vocal in support of uZonda Magwala kodwa ngikaze ngibe yimbuka angikaze mina
ungibone sengenza ama video sengithuka uzonda amagwala ngoba naku sengiyahlonipha nangapha. Ngakhetha nje ukuhlonipha nangapha, ngakhetha ukwehlela ngezansi ngenxa ye-safety. Nangempela ngayi-achieve into engangifuna ukuyi-achieve, ngaba safe. Konke nje engangifisa ukuthi kwenzeke empilweni yami kwenzeka. Okwakustakile ngesikhathi ngisavocali in your support Zonda Amagwala. Lokho kwenzakalayo uZulu akangamangali ngoba uZulu wayekhona ngidalula yonke into. Wayekhona kundiza ama video lana lo ethuka usisi wakhe ngonina. Emthuka ngoma wakhe amzalayo uma wakhe ukube nje mina ngizosebenzisa uma wami ukuthuka usisi wami ekhaya emagcekeni obukhosi. Zonke lozo zinto uZulu uyazazi. Namhlanje uZulu uzenza iphukuphuku ugxeka lo muntu oshuthe ivideo. Ubekumele enze njani umuntu oshuthe ivideo mangabe sekhathele kuliwa naye waya bekumele azafe. Bekumele azafe lo sisi lo oshuthe ivideo. Uma ngabe sekhathele kudala ehlukunyezwa kumele azafe. Nilo nithi ushuthelani inkosi kumele azafe yini lo sisi lo. Lengane yabantu le kumele izife na ngoba naku akufanele ishuthwe inkosi. Kumele izife yini ingane yabantu. Ingakuvezi ubuhlungu ephila ngaphansi kwabo. Kumele ingane yabantu ingaveza ubuhlungu esikhathele yibo. Ngoba naku uzothiwa benziwa inkosi yenu. Ningazosidakelwa nini. Ngazosidakelwa nini. Ngazodlala nje ngalwasisi. Lwasisi naye uzelwe uyingane yomuntu naye uwumuntu uyayideserve irespect kanye nokuphila. Ngeke umuntu azafe kulokuthiwa hayi inkosi kumele kuhlalwe phezulu kwezinto. Kuhlalwa kanjani phezulu kwezinto ezihlukumeza abantu? Kuhlalwa kanjani phezulu kwamanyala ahlukumeza abanye abantu? Hayi Zulu ayingeke Zulu. Cha, sizoqhubeka-ke sihloniphe singomakhanya ngoba phela sanquma ukuthi sizohlonipha. Kodwa sithi thina asikaze siba amaxoki, asikaze futhi siba amambuka. Selo sayikhomba indlela, asikaze sijike. Ukuthi nje sakhetha ukuyeka. Kodwa ukujika asikaze sijike. Sakhetha nje ukuhlala phansi, siyeke. Ngoba sase sibulawa. Bengithi anginikhumbuze nje lokho kuncane Zulu ukuthi khumbulani ukuthi sisukaphi njengoba sesila. Danke. Elon uZulu mawuthi mdivozelwa akasini. She's ruining your reputation. Uzotaxazeka. Into. Ngistela. Sa discuss indaba yesitela namanje. Hayi silima samfazi kodwa ngesiyani. Silima nje samfazi. Silima nje samfazi. She couldn't understand ukuthi ushadeni nanokuthi yini kanti umshado. Kusazobe begonene la. Be happy. Vele kwemanje mhlambe ba-right. Egcineni thina sizombuka ezisilima somfazi oneka indaba zomuzi wakhe. Nekela izwe lonke ubulalani ireputation yendoda yakhe le ndoda emondlayo. Mina ngithi sothi le ndoda emvulela izinto empilweni umshado nezingane ubulala ikusasa lezingane zakhe lo doda. Stupid woman azange azacabange. mina ngithi sothini ngamakorekwe. Kwabona laba bahambe kodwa nje manje ngisadila nalomfazi ongena. Sihlekeni mabhedi. Ayakana ngqondo lo mfazi ayakana ngqondo. Kama yisela nje stupid queen ebhedayo akana ngqondo akacabanganga azoba right kodwa wakha kanjani umuzi without letting your man know? How do you do that? That's being disrespectful. Uyakwazi ukucela ukuya esontweni nawe ukwazi ukucela ukwakhela indlu. You're a queen, you're not supposed to be doing anything. Uyenzelwa izinto, you just ask your man and he sends an order. When uzofuna ukuba independent in a royal house umfazi udakiwe.
Kodwa phela guys akayenza ngetraining. Hayi udinga Why you think i-training? Ingoba uma Why you think wenza i-course? Ingoba uma buye emendweni. Why you think i-course? Hayi suka isilima bamyalanga kahle. Queen guys. But if you're a kanti what is a queen kanti eyazangidini imfazi. Because phela listens to Elon because phela ngicela uqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha inqomo wedwa. Uma uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe ke nje ke ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe maphi ushadile. Uhamba ulenga ifubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu odume njengoNdlunkulu, culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango, yabona, asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile. Kodwa le ndoda ine-cry, ukuphuza kwayo kune-cry. uNdlunkulu akekho innocent, ngifuna ukunitshela lokho, akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever, but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sigene la lokho. I-behavior yakhe sonke siyayazi. Uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma, anginayo nje video mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala kwanengxabano sekungene yena ubayede nje ukungena kwakhe uNdlunkulu nomzamo akubanga nepeace. So mayingene wafuna ukuba relevant ebe umuntu ohlangane yabona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda indoda ingazi. Urongi uNdlunkulu. Lokho we cannot defend. But inkosi hayi mina of approach kushayile baba. Hayi ngeke. Ngeke angiyazi into enjeyana. Yabona nje angazi sizothini ebafaneni sibakhulisayo ngenxa yebehavior yakho. Angazi sizothini. I do not know sizothini. Masikhulisa vele we are fighting la ku social media. Amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudime kanjani, asikwazi ukuyidefenda le. And asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa yebehavior yakho. Noma ngabe ufebile, no ake sithi usiphakamisile isidwaba. Let's give her a benefit of the doubt. Sithi undindile usiphakamisile isidwaba. But ukumthuka ngaphansi kweyiketi kanina, go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba. Uyanuka. Mdlula mithi ngeke. Hayi ngeke. Umuntu osebukhosini ngeke baba, hayi ngeke ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in a wrong end. The reason why irekhode lento le uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupicikile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fana shade nje indoda normal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is.
If you compare lo mama nalo mfazi waseSwatini umcompare nalo mfazi uNdlunkulu wethu naye it's total nalo waseSwatini lo waseBank, these 4 characters it's more comparison uNomzamo uMdolomba na these 3 it's 4 different characters. Laba bawu3 baya demonstrate nje ubukhosi yena kwakufana shade nje indoda common ayifanele nathi njengoba nje uziqinele uzithandela ispotlight uyakuthanda ukukhuluma uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfosa kodwa wamkhethe mazi ukuthi unabantwana wamkhethe mazi ukuthi uzele and uthe shada vele washada sesimjaja ngoba vele kazula kashada umuntu osezele kwenye indoda but as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo wakhethwa uwe kwathi noma sekukhuzwa wathi asikiyeke uyamthanda uthandwa nguwe. Sifika kanjani la? Sifika kanjani lana? Hayi ngeke bayede hayi wena wendlovu ngeke ngeke yabona engigulise kakhulu yabona le engigulise kakhulu usumbiza ngeG usuthi iG lakho usumbiza ngaphansi kweziketi kanina awungeke ayingeke wena wendlovu ngeke you cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashidini okwisikhundla sokuba uNdlunkulu ngoba size samgwinya lo mama samgwinya sammimilite sazi ukuthi uzele ingane ezingekho sammimilite samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into wena oyithandayo njengenkosi yethu. Sifika kanjani la? Sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni? Why uzola amabhekles akho usebenzisa thina sesizwe? Awamfuni ngobani? Isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni ngobani? Wena wendlula mithi wena wasebukhosini hayi baba ikuhlulile approach yakuhlula futhi wavele ulo nama allegations wabekile azwakalayo. Akekho umfazi ongakho umuzi egcekeni lendoda engareportanga. Ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambelenga ey'fubeni zabanye amadoda. Ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami yeke engareportanga kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile baba.